Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo Mseleku. Hayi sibuyile futhi. Angisilama comments awapheli. Ngichazile ekuqaleni ukuthi ngokwe viewership nezinye izinto esihlanganisa i-TV production. Why uMakhumalo engene kwi-RHO team? Kodwa-ke bakhona abantu ababelesele bathi akaqualify, uyathula, she's humble and she doesn't fit in, angazi ukuthi ngisho kahle yini yilezo zinto, and her fashion sense lezo zinto lezo. Ake ngithi nje angizukwathola wonke lama comments kodwa ngizokafishane abantu abathi akaqualify ukuba le show ngoba ingobukhazikhazi, glitz and glam nayo yonke leyo nto futhi iyona content right. Ngichazile bandla ukuthi ubedumile kuThando Nesthembu, unama-fans amaningi, even her Instagram page account uyi-check-e, ucheck ama-followers akhe, ucheck ama-pages amaningi abhalwe ngoMakhumalo ku-Instagram, ku-Facebook, ubuke ukuthi abantu balayikha kanjani leyo post or leyo nto esike ibhaliwe. Media reports also writing about Makhumalo, amaphepha oDaily Sun, Ilanga, Isolezwe. Ubuke futhi ukuthi why bekwenza lokho, because badayisa iphepha and knowingly ukuthi uyatrenda, ungene kwi-RHO uyatrenda, kuThando Nesthembu uyatrenda. Ukutrenda-ke manje sekuyimali, and nale show ukuze ibe kwi-trending list fanele ibe nabantu abatrendayo. Ngaphandle kokuthi-ke ucabangani-ke nezinto ezithini. But i-purpose ye-video sizoyithatha sifake esontweni, sizoyenza ngendlela yesonto, ngendlela yabazalwane, because uMakhumalo umzalwane. Ngizokutshela ukuthi mina wena mawuthi akaqualify, uthi uNkulunkulu uyaqualify. Abazalwane banesikhathi sokutshala, banesikhathi sokuvuna. Agriculture siyayazi leyo nto, nathi masitshala siyazi ukuthi imbewu ethile itshalwa ngayiphi isizini mase siyavuna. Kunesikhathi sokuthi ubeka zonke izinto ozifunayo kumdali, wenza i-list. Kodwa uma wenza i-list awumile, usuke ubhizi. Njengomuntu otshalayo, awu-expect ukuthi uzovuna ungakazi utshala. Uyatshala mase uyavuna, harvest time. Uma ukuthi ubhizi la ku-YouTube ungisize ngiyazi ukuthi mhlawumbe abanye anisiba abazalwane, ayikho futhi inkinga. Umuntu ulandela lokho akulandelayo, ngaphandle nje into ebalulekile ukuthi ungahlukumezi omunye umuntu. I-culture, isonto, noma ngabe yini le okuyi-center yempilo yakho noma okurula, okuyipholisi yakho, kulungile. Uma-ke ubhizi la ku-YouTube khona iculo ekaNqubeko-Mbatha noNtokozo Mbamba, unkosikazi wakho omuhle, ithi harvest time. Uwalandele lawo ma-lyrics lawo. Kube khona enye ethi uBenjamin Dube no-Dr. Tumi uNathi Mbekezelo, sengikhohliwe. Inendawo la ngiyithanda khona ethi ngamandla ami angazi ukuthi ngabe ngifike kanjani kule ndawo engiyona. You fought all my battles. Ngifuna ukwazi kuwe ukuthi kanjani. Abazalwane-ke baba ne-language yabo, baba nezinto abayikhulumayo. Abantu beze bethi hayi abazalwane banomsangano. Kuwumsangano uma ungaka-understand, kodwa uma uku-understand akusiwo umsangano, ngoba uNkulunkulu abantu bazothi you are disqualified, or abantu bazokukhansela ngazo zonke indlela zokukhansela. uNkulunkulu avele nje athi-ke bukani ukuthi le ayisingani, le akuyona yini, nalo muntu akusiwo wena, owami. Amthathe ambeke kule level wena ubusushilo ukuthi akayi kuyona. Sayibona le fashion sense, indaba yokuthi ingubo beyiyimbi last week isangaba yinhle manje.
Nalena ke futhi ukuthi i-content injani. uMakhumalo uyafika ngeke phela manje efika usenomgosi ngabantu aqala ukubabona usezohleba ethini. Khona nale ethi-ke God raise the humble. uNkulunkulu uyakubheka ekubona ukuthi sekuyisikhathi. Kodwa akakubheki kumile, ungalenzi lelo phutha lelo, akakubheki umile. Niyabo abantu abagijimayo kuma-marathon njengokuhlukana kwawo. Umuntu uyahamba eyorejista ayenze yonke into, a-prepare, ajime, mase yangena eyagijima. Ngesikhathi egijima kunabantu abasuke bemthela ngamanzi, abanye bemnikeza amanzi bemsupport. Ngikufanisa-ke nabazalwane noNkulunkulu uthi ugijima ebe ela ethi siyafika phambili, afika akuvulela umnyango. Uma sewuvulile umnyango abantu sebeyababaza bethi hayibo ubani siyamazi sasifunda naye kwase kwacima kanjani, wena umejile impilo yomuntu ukuthi izobanjani, kanti awuna say sithandwa sami, awuna say darling. Yabo le yenzakalayo kuMakhumalo i-testimony yakhe njengomzalwane. Usezothi mayikhuluma leyo nto kuwe mawungayi-understand izwakale njengomsangano. Aka-undermine i-hard work, aka-undermine ukuthi utshalile, kodwa uyazi ukuthi ezenza zonke lezi zinto ubekhona osesayidini lakhe e-supportive. Mabethi uNkulunkulu wenza izinto ezi-impossible zibe possible, uqualifya abantu aba-disqualified. Bengithi nje asiyithathe ngendlela yesonto-ke manje ngoba hhayi niyazisho zonke izinto eniyishoyo, nizama ngayo yonke indlela ukuthi nimcriticize. Awukwazi ukuthi uyamthanda umuntu kodwa ungamfiseli ukuthi athole amathuba. Khona-ke nami ngizosho ukuthi le show lena inomsindo, inokuhleba, inokumemezana. Ngibuza ukuthi hey khona. Kodwa-ke futhi-ke kunemali. Ngizothi-ke why ngingafuni omunye ethola imali ngaphandle kwaMakhumalo-ke sengisho bonke abanye abaziyo ukuthi nangu 1 2 3 terms and conditions, but impilo yami izoshintsha kanje. Uzobe se-attend ama-events amakhulu nalabeni babiza your favorite. From lana kuvuleka ezinye izinto nabanye bazothi hayibo uMakhumalo from RHO iprofile yakhe iyakhuphuka, kwenzeka izinto ezinhle. Thina-ke ngapha silobe sithi hey phela iy'ngubo zakhe manje zinjani ngoba wayegqoka kahle kuThando Nes'thembu, manje wasegqoke kahleni bakwethu, kahleni. Ingubo nje ingaba yimbi last week, umuntu ayitshela ukuthi hey ube muhle kanti bengekho right. Ngesonto elilandelayo agqoke enhle, nale ye-pijama party abantu basebehleka nje ukuthi hawu usexy-ke ngokwakhe, ilona ukusexy. Nami ngayihleka-ke leyo, kodwa ngeke nje ngize ngithi akaphume kwishow ngoba ayikho into ayifakayo. Nangu umuntu for the first time kwishow engizothi abanye bazohamba naye bebona ukuthi uqale la nangosela. Kungena pressure futhi ngoba kubalulekile ukuthi uzi-understand. Ungazami kakhulu ukuprova kubantu, ugcina usuphila impilo e-wrong mawuphila lento yokuthi phela as a celebrity noma ngabe-ke ukuphi, noma ngabe usebenza umsebenzi lo owenza ukuthi uhole kakhulu, uwena ozaziyo ukuthi uno 1 2 3 izinto zakho okufanele ukuthi uqale la ulungise la. Thina sizolobe sisho sithi hayibo kodwa udokotela-ke manje udokotela ayisho lutho leyo nto. Nani nizifundise-ke izithando ukuthi kahle kahle empilweni okubalulekile kungawe. Abantu bazohlezi bekhuluma. Niyabona nje ukuthi sengikhulume kaningi kangakanani abantu-ke banjalo. Mina bengithi nje asiyithathe ngesonto-ke manje, ngendlela yesonto nangendlela kaNkulunkulu ngoba uMakhumalo uwumzalwane. Thina simbona engaqualify, kodwa uNkulunkulu uyasiphendula-ke ukuthi lalelani, akusikho ngani, akusikho ngama-comments enu, akusikho ngama-hate comments. Lo ngowami and ngizomsusa la engifuna ukumsusa khona, ngimbeke.
ngizomangala-ke njengoba nje ukhona umsindo abanye besho phela sine-right ukuthi si-complain ngoba siyakhokha ayikho into esibonayo kanti nitshani nini manje manikhokha nisuke nikhokhela ukuthi nifuna ukubona abantu beshayana bethukana kwenzakala yonke into ngoba phela sekuclose ukuthi kube khona oshaya omunye yilokho enithi nje impela siyakhokha nami iyona drama hayi ke angisafuni ukwanda ngamagama ngihlale ngisho njalo kodwa ngisafuna bengisho ukuthi awuyithathe ngendlela yesonto ke manje uyi-analyze maningi ama-Bible verse nami engakuvulela wona kodwa bengazile ukuzoshumayela bengichaze ukuthi ngoba ewumzalwane zikhona iy'ndawo la kuphenduleka khona imithandazo yakhe singa-undermine-ke futhi ne-hard work ngoba phela yonke into oyenzayo ila uyakholwa uNkulunkulu uzokufica endleleni ahambe nawe mawenza ezamadlozi noma ngabe yiphi inkolelo yakho awuhlali phansi into masiyafika uyaphuma uyifuna masekuba kubonakala ukuthi uyifuna kangakanani kube uwe-ke uphuma phambili kuleyo nto leyo noma ngabe yini hayi ngibonge-ke isithandwa zami kulo ozobhoreka mhlampe lelizwi ethi linjani ungcono wena uzolizwa kanye izwi ngokuthi ubuke le video mina linami nje impilo yami yonke linje libhora linje and ayikho into engizoyenza ngalokho ngizolisebenzisa nje libhora kodwa nje nawe ucabange mina everyday ilelizwi leli wena ulizwa ngoba ubuke le video kuphela manje nje abantu babuke bengikhumbuza bethi shame your voice ayikho into engizoyenza ayikho futhi ngiyabonga-ke futhi ngiyabonga for your support for your love ngiyabonga kakhulu bantu besifazane ngiyabonga bomama thank you ongaka-subscribe siyakucela nawe hayi-ke uma ukuthi awuyithanda ivoice yami ayi ungayihluphi bye